Okuhle ngokusebenzela abantu ukuthi nokunyenyanyayo nongafuni ukweseka uyahlomula kodwa kulento mayiselungile. Wena ke mawumholi awunaki ukuthi obani abakwesekayo wenza umsebenzi wakho. Bafowethu namhlanje sikhuphukele entabeni thina siyokhuleka sizophuma ngomhla ka-20. Njoba sizophuma ngomhla ka-20 nje entabeni, masiphuma nje entabeni bafowethu lo 10 days kusukela kumhla ka-20 kuya kumhla ka-31 11 days. Kuvalwe izitolo zabantu bokufika. Kuvalwe izitolo ngifuna ukuzwa mina lapha eShowe ukuthi umuntu ozonivimba manithi izitolo ayivalwe uzobe enivimbelana ngoba mvelase siyobuza ukuthi bawukhokha 5 million. Ngokuqala okwesibili amaphepha abo aright yini njengoba bonke abantu benikezwe umnqamlajuqu omhla ka-30 kwathiwa bahambe bona basaleleni. Uyabona ningakhulumike kakhulu nabantu bakamasipala ngoba abantu bakamasipala omasipala bonke kunabantu abadlayo ngabantu bokufika, so ningakhulumi ngapho. Kusukela Monday izitolo zabantu bokufika ziyavala and sicela insizwe izongena ezitolo manje ngoba sizokhuluma thina nama wholesalers la nama cash and carry la eSouth Africa ukuthi awenze lento ade yenza kulabo abantu bokufika abanikeze isitoko mahala ebese ukuthi after 60 days umuntu akwazi ukukhokha leyo mali leyo. So ke sizofuna ukuthola ukuthi barenta malini. Uma berenta imali okungeyona somtshela ngisho umnikazi webhilidi ukuthi kulungile ngcono ukuhlala kungenamuntu ngoba le mali babeyirenta labantu barenta ngemali yama drugs, thina ama drugs asizukwadayisa, asizukurenta imali engaphezulu kwemali ofanele siyirenta. So ke okokuqala lokho. Okwesibili amatekisi siyezwa labantu bokufika ukuthi sebeyangena ematekisini, into abayenzayo bafike bethengele iowner itekisi kube ngathi iowner itekisi ngelalo kanti lo muntu okufika bafike balithengele iowner itekisi bephinde bethengele isibili itekisi osekungelakhe ke elizokhesha apha kuyena. So ke nabo labo bamatekisi ufuna besilekelele ukuthi kungangeni isihlava emsebenzini wabo osuhlule uhulumeni. Labantu masithi bazodlizwe bafowethu bazodlizwe ngempela laba bantu. Uyabona mase bengena into ehlula uhulumeni amatekisi bekwazi ukungena kuyona into eserious leyo. Niyabona. 2 itekisi i-car wash ngomalume angithi amatekisi transport nje ingena lapho yonke. Itekisi i-car wash i-spaza shop i-tuck shop amalokhuza amasaluni indawo zokugundela nalaba occasion care babo siyayivala nje leyo nto bafowethu. Akekho umuntu ofanele abanele uma stand useyaboshwa mpimpana abantu abaqashisa abantu bokufika kwayena lo mnikazi webhilidi yena qobo uzoboshwa ngoba uqashisa umuntu okufika ongekho emthethweni. So ke sicela ukuthi ke bafowethu sonke sibambisane senze isiqiniseko sokuthi lezi izinto kusuka manje ziyenzeka. 2 sicela niyeke lento ukuthi makuhanjwa kulungiswa into bese nihamba nithi hey wena iyekeni leyo nto akusibe ubudoda leyo nto leyo. Iyekeni nje bafowethu siyayenza bayenza bafowethu kakhulu ayisebenzi. I-aggravate umuntu ozoganga ivusa umuntu ozoganga la phakathi kwethu avela abone ukuthi hayi nali ithuba lami lokuganga. So masamba siya kumuntu siqonda umuntu thina fike sikhulume naye simthethe wendoda lalela wena kufanele ngaba usekho la eSouth Africa khona nje ade ngimbone idayisa amabhandi la anoke phela came here together with the police. Yes. And we are not happy. We are very much angry. Actually, we should have shut down your business today. Yeah. Yes, and we are capable to do so. Okay. To shut down your business. But we want to hear from you once more again. We want you to lie to us once. So let's see, hear your lies. What are your lies? Yeah. Because you are always lying to us. But lie to us for the last time now. Lie to us for the last time now. Ebut, angithi la ngikhuluma naye. Ngicela ukuthi njengoba sinikaphile nisilalele. Manibona ukuthi siyekele sihambe. What are your lies today? There's no lies. Okay. What lies that I give Tell you? us the truth. What truth? What happened with the service of our own people here? What do you mean service? The ones that we gave you. Yes, I told him I was going to phone you. But there's no openings now. If there comes opening, Where are those foreign nationals who are working here? I don't know. Why don't you go and ask them where they are? I don't know. No, where they don't are. give me You are that wrong to attitude. hire them. Don't give us attitude. Don't give me that attitude. Yeah. You're a white man. I'm a black man. And I will take you back years ago. Your forefathers used to call our forefathers monkeys. We are not monkeys anymore. Yes. So tell us the truth. We are not here Yes. to play. There's no opening.
If there's opening, What happened to the positions the foreign nationals were working for? they already taken. By who? By locals. Locals from where? I don't know from where. They locals. Okay, my brother, I want to declare to you a statement. On Monday, we'll stop your operation here. In front of the police, we are telling you. Never said we have never told you. We are telling you we are coming with the full force of the community to stop this spread because of your bad attitude. And I know you've been giving my colleagues bad attitude, but me, I'm different. I'm Sfiso. You understand? I'm different. So if you've got something to talk nice now. Sufisa, listen to me very Yes. nice. When you guys were walking out, you guys already threatened that you guys were going to close the shop down. It's not a threat. No, Let me tell you, it's not a threat. was It's a a promise. It's a promise. It's something that we're gonna do from Monday. Okay, then you We must come. Thank you, sir. I know you Please, under cameras. Thank you. Who's next? Now who's next? Nyerele, my next now. We shut down the shop. The whole week, the whole month. Okay, ngiqala okay, cool. Yeah. Sila ekhaya kwenze njani la ekhaya? Njengoba size lapha mfethu size la ngokuyalelwa umphakathi walapha emini esigodini sasemini ngokuthi kukhona umfowethu wokufika okhona la endaweni endisewakhile uma abantu bemtshela ukuthi kunale operation yenzakalayo ubuyisa amagama ukuthi yena akayinawo amukho umuntu ozomkhipha la uzophuma esefika. So ngalawo magama ke sifune ukuthi okungukusho ukuthi wedelela umthetho wezwe lethu ingakho sithe namhlanje as imagine march since sazi sonke ukuthi ngalo ngolesine nama-operation esiwenzayo sabe sesithi ake simvakashele siyozwela thina njengoba silapha siphethe nemithetho yaka-immigrations okuyiyona nto ebesizimisele ngokuthi masifika siqale simfundise yona ukuze ezokwazi uku-understand ukuthi lokhu esikwenzayo kusemthethweni akubona ukuthi so-violate amalungelo akhe. Singena ngecapha konakele sishaya ikhanda umzimba uyayiwela kunjalo nje asigijima silapha eNewcastle eScrapco Umphuluzi 1 Diesel Street Riverside Industrial Newcastle 2940 kune foreign eli1 elisebenze weibridge. Sicela ukuthi nisikhiphe lelo foreigner, sicela nilixoshe lelo foreigner nifake umuntu wala eSouth Africa. Sathola ukuthi lelo foreigner lisaqhubeka ngokusebenza. Siyeza lapho and sifuna ukufika lingasekho. Scrapco Umphuluzi 1 Diesel Street Riverside Industrial. Une foreigner lodwa likhipheni. Okay. Hilton Guardian PTM INMG Islamic Center 37 Mountain View Avenue Morningside. Nina ma-foreigner u3 sicela ukuthi niwakhiphe lawo ma-foreigner lawo asisawadingi niqasha abantu bala asithi sifika lapho seniwakhiphile lawo ma-foreigner kuphi INMJ Islamic Center 37 Mountain View Avenue Morningside 3 foreigners cela niwakhipha kuphinde kubese Hilton Garlington PTM ninama foreigner futhi lapho sicela niwakhiphe Hilton Garlington PTM ninama foreigner lapho sicela ukuthi niwakhiphe Magist Oil Mills Krugersdorp 6 Mold Street Boltonia Magist Oil Mills Krugersdorp 6 Mold Street Boltonia sicela niwakhiphe lawo ma-foreigner. Le company ke futhi igcwele wona isetshenzwa yiwo nje. Sicela ukuthi sithi sifika sizoshanela seniyishanelele nabaphathi lapho senicela. Shed Garage Durban North inama foreigner. Sicela ukuthi niwakhiphe noma ngakuthiwa lodwa noma kuthiwa mabili sifuna ukuwabona ephumile lawo ma-foreigner. Aston Garage Pantown kune foreigner futhi enalo lapho sicela ukuthi nilikhiphe lelo foreigner before sifika lapho.
Aston Garage Bantown. Please. Protege Dice Group Company. I-address yayo ithi 438 Martin Crescent, Tenney, eGermiston. Iqasha ama-foreigner le company le. Yes, i-printers, qasha ama-foreigner. Abantu base-South Africa iyabaxosha. And indlela etreat-a ngayo abantu, idlala ngabantu, xhaphaza abantu. Yes, ayibaqashi ngokuphelele le company, idlala ngabantu. Sicela ukuthi niyitshele futhi niyisherele ukuthi masifika thina kuyochitheka ishebo. Project Dice Group Company, address 438 Martin Crescent, Germiston. Lungisani indaba zenu. 4 Capital Park, 3 Hillhead Drive, Mandelshcombe, Durban. 4 Capital Park, 3 Hillhead Drive, Mandelshcombe, Durban. Lungisani indaba zenu zama-foreigner. Lungisani indaba zenu zama-foreigner. Rad Plant and Logistic, address 15 Bronze Street, Empangeni Rail. Rad Plant and Logistic, address 15 Bronze Street, Empangeni Rail. Bafowethu, lapha Empangeni, sicela ukuthi nikhiphe lawo ma-foreigner. Khiphani lawo ma-foreigner. Khiphani lawo ma-foreigner. Mamba abantu bala eSouth Africa bafuna ukusebenza. Nithi umsebenzi awukho, umsebenzi ukhona. Smile Footwear, Jacob, address 38 Brooklyn Road. Kunama-foreigner angaphezulu kuka-10 la eJacob, eSmile Footwear. Yes, khandiwa khona icathulo, qashwa ama-foreigner. Nayi address ke bafowethu. Ngicela amaGarnaber alapha ngakuJacob engilalele kahle. 38 Brooklyn Road. Kuna more than 10 foreigners. MaGarnaber, yazi ke nihamba phansi lapho nikhuphukele lapho kuJacob nolungisa lenkinga. Umhlanga Ridge 30 Meridian Drive, Quadrant Building, kuyivuma FM. Yabo lapho kunevuma kuma FM kunama-foreigner afihliwe lapho. Kunama-security aseKhongo asebenza lapho. Ama-security lapho la kunevuma khona FM. Lawo ma-foreigner sicela ukuthi niwakhiphe lawo makhongolisi. Siyezwa futhi ukuthi ayadelela. Sicela niwakhiphe lawo makhongolisi, asisawafuni, awaphume phele. Option Springs, New German Industrial, 124 Eskom Road, Gate 3, Unit 7. Khiphani lawo ma-foreigner. Option Springs, New German Industrial, 124 Eskom Road, Gate number 3, Unit 7. Khiphani lawo ma-foreigner. And indaba yenu kade ikhulunywa. Nina nilokhu niwagcinile lama-foreigner. Sicela ukuthi niwakhiphe lawo ma-foreigner ngokukhulu ukushesha. Option Springs, New German Industrial, 124 Eskom Road, Gate number 3, Unit 7. Please, akusheshe lapho. Bakery. Baker for you. I-address yawo Southgate. Mawe White Horse. Umphathi wakho uChris. Chris, sicela ukhiphe lawo ma-foreigner lapho eBakery. Sicela ukhiphe ngoba masifika thina kuzochitheka amakhekhe. Bese kuba ngazuthi sizohlukumeza. Kanti thina silungisa umphakathi, silungisa iCountry. Sifuna ukubona izwe lethu libuyele kithi ngendlela umsebenzi wethu awubuye kithi. Anitshela uChris lapho eBakery for you ukuthi akakhiphe lawo ma-foreigner eqasha abantu bala ekhaya.
BP Garage, Westville, opposite to eMcDonald. Sicela niqashe abantu bala ekhaya. I-BP Garage ese-Westville, opposite neMcDonald. Kanti futhi nasekhawashini, eseduze nani lapho, ikhawashi lapho, niqashe futhi ama-foreigner kusebenza wona lapho ekhawashi. Ningaba abafowethu la, abadinga umsebenzi wasekhawashi, abashwashela iy'moto la emalokishini, abahambe bezosebenza lapho. Sicela ukuthi nibaqashe sithi sifika senibaqashile. Bese kuba yilama hardware. Lama hardware adinaya senama-foreigner. Ama-hardware waka-Baxter lama hardware anama-foreigner. Competitive. Bid right. Khiphani lawo ma-foreigner. Phinde siye eVerulem. Kunama-foreigner futhi ema-hardware yakhona. eMount View. Sicela nikhiphe wonke lawo ma-foreigner. Bafowethu, siyayishare ivideo, iyamfuna umnikazi, ize yamthola. Sibambisana nani, nonke enview video, uvuka ivideo uyayishare, uview ivideo uyayishare, uview ivideo uyayishare, izomthola umnikazi. Funa sithi sifika sikokota kulezi indawo, sifike sebewakhiphile, sifike sesifaka abantu, or sifike sebeqashe abanye abantu. Siyanicela bafowethu.